ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumezi ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi Shanela Mshanelo with Dr. Mabalengwe. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Sendaweni yase Adams la ngifinyelele khona namhlanje ngizobona nje ukuthi abantu bakhona baphila impiloni benzani bacabangani banani ekhomba ikusasa njengomhlahlandlela ke weSiyaviva online radio station neSiyaviva TV1 sesuke sihamba sithungatha izinto ezinhle soyincoma siduse bese siyibeka ke ezingeni elifanele. Siyacela ke nawe silekelele kakhulu ekuthenini le video uyishare ibona abantu abaningi futhi ulike sihlangane na ku comment section udlulise ke owakho umbono elami igama ngu MC Pholobaso. Please don't forget to subscribe. Iyona chance esikunika yona ukuthi ube shareholder na ube ingxenye yomthamo wabantu asebanama shares la ku Siyaviva TV1. Hleli noma wami ke la kanye ke nosazwayo enimaziyo kakhulu kuma platforms ahlukahlukene olapha ngokwesintu odokotela iphinde futhi ke ebe umholi webandla elikhulu. God is done, kunjalo. Dokotela uMabalengwe la eceleni kwami noMabo Shanela Mshanelo. Bathi ke namanje bazoshanela la ku Siyaviva TV1. Asinibingelele ngokuhlukana kwezikhundla zenu. Mhlambe ngezibongo sambise ngesilungu njengoba sisho dokotela kuthiwa ladies first. Isizulu ngabe sithi inhloko kuqala. Ake simeke. Siqale ngo ladies first. Mawama sikubingelele sikwamukele bese uyichaza kafishane ukuthi umambani lo indima wena oyidlalayo la ku Shanela Mshanelo iyona yipi? Ngibingelele ngibonge kakhulu ithuba. Umama uCynthia uMamphumulo Mhlongo lona ngilana kaShanela Mshanelo inkampani non profit organization elana khona eAdams Mission. Thina kahle ukuqala lekwethu le nkampani sasiqalele ukubhekelela abantwana laba ababizwa ngokuthi bamaphara. Njengomama sabona kufanelekile noma sasibona isidingo sokuthi sibhekelele labantwana ngoba sibona abantwana sebebaningi kakhulu beshawa bengayiphathi kahle bengenzi kahle emakhaya. Sasethi ake singenelele ngoba nayi generation isiphela kuzoba ne gap ye generation uma sithi siyalekelela. Kona ke singenelele kuleyo ndawo ke lana kulele ndawo seAdams Mission. Singapheleli ke khona la eAdams Mission sifuna ukuhamba indawo yonke namaphethelo. Sibonga kakhulu utheko nje umambani? Umama uCynthia Mamphumulo. Yeah. Okay. Sidlulele ngale ngaphesheya siyayeqa indoda izozwa ngathi namhlanje. Mawami asikwamukele sikubingelele bese sikupha ithuba nawe uyichaza ukuthi ubani nendima nje oyidlalayo la ku Shanela Mshanelo. Ngiyabonga sanibonani balaleli nonke. Ngubuyisile Mlabi sibonga kokho le Adams Mission iphaka organization ethi Shanela Mshanelo. Njengomama Mamphumulo esebikile ukuthi saqala ngonyaka odlula ngabo May siqale organization ngokubona ingane zihlukumezekile ngoba ingane zihlukumezekile zidla ama drugs zidla leli pills kuthiwa iwunga. Sibona ingane zishawa umphakathi hayi ngoba mhlambe ingane ekhaya ithunyiwe ukuthi ayihambi yoganga kodwa ngenxa ukuthi lento isingenile emzimbeni sathi asingenelele singomama. Ngoba manje sinasizela umama kakhulukazi umama uyena uphatha ingane ngisho esiswini sakhe. So manje siyabona ukuthi no ngeke singenelele ziyafingana zingcothe mihla namalanga siyabona imigaqweni zihlukumezekile iqobo lwazo sangenelela kuzo manje asicinile ke le Adams kuphela ngisho uMakhutha ngisho uNkisipuruthe eKingsburg size sofika eThekwini eMo Road size siqhubeke siye ko Richards Bay sihambe nje siyashanela Shanela Mshanelo singomama. Okay, masihlabela phambili sizoyifaka indoda ngoba kuthiwa noma ungaba khona umqala neremote kodwa iyadingeka inhloko ezolokhu iphenduphendulo. Dokotela sikwamukele sikubingelele sikubona eduze komama abakhuthele ngendlela eyisimanga bathi Shanela Mshanelo bhasopa nathi singashaneleki kodwa ngoba khona wena ngiyathemba ungamana ukhuluma namakhehle esigodlweni. Kafishane nje sibekwa yini la? Ya siyabingelela umhlaba wonke jikelele mangithi jikelele ngisho nawo seNgilandi nawo seGermany nawe ose UK nawo seMelika mina njengodokotela uNtombela odume ngelika Mabalengwe
lento yokwelapha akusi ukuthi ukwelapha kugcina ngokuthi nginikeze umuntu umuthi ngoba kunaleyo nto ayifunayo. Ukwelapha kusegazini ngalendlela yokuthi ufuna ngelaphe ngayo yonke indlela ngisebenzele isizwe. Labo mama ke enyameni nasemzweni sesisidi isikhathi sazana nabo, kodwa kuthe ngicabanga ukuthi ngawunyaka odlule belokhu nje bengitshela kancane ukuthi kunento esicabangayo kanje, kanti vele kusengqondweni yami ukuthi akube khona into engingafaka ngayo isandla ukusiza emphakathini. Ngumuntu obathandayo abantu, bayazi abantu, ngumuntu obasiza kakhulu abantu, ngumuntu ongafuni ukubona omunye umuntu exakekile, ngumuntu ongafuni ukubona omunye umuntu elambile, ngumuntu ongafuni ukubona omunye umuntu ehlupheka, okwenza ukuthi ngifunde kabanzi ukuthi angikhulanga kahle. So labo mama mabeza nalenkulumo ngathi asike sihlalele etafuleni ngelinye ilanga. Kwenzeka ke sayihlalele etafuleni ngelinye ilanga, ngase ngibuka ukuthi mhlawumbe ke kukhona engingakwenza kulento nanjengomuntu ke osebalazweni, ngoba lenkinga esibhekene nayo kaShanela Mshanela akusiyona inkinga yomuntu oyedwa, inkinga yabantu bonke. Le ingane ezibizwa ngamaphara amapholoba zizalwa abazali bona labo mama, ingane zabo. Ngoba kahle nje size sifike lapho ingoba umama lo mlaba kukhona ingane yakubo eyayi involve kulento yamaphara eyidinga ukuthi benayo, bebonisana ke nanangu umama ngapha uSinti eceleni ukuthi angenze njani ukuthi lengane ayithole. Ngokuphiwa kuNkulunkulu wabona ukuthi ngcono abavakashele behlale ehlathini benjalo. So ke ngakubuka kuyigalelo elikhulu ngoba masibheka amaphara akekho umuntu othanda ukudlula la kunamaphara khona, ngoba wazi ukuthi ngiphakathi kokuthi ngiluza umphefumulo, kuphakathi kokuthi konke engikuphethe kungabe kusaba khona, ngoba lezi ingane njengoba zihlala lapha ehlane sezijoyine umhlangano othi zamadela kufa ngenxa yokuthi zidelwe imindeni yabo, nabo badela imindeni yabo, bashiya amakhaya amahle, ingane zeyifundiswa, ingane zabantu abaphila kamnandi, kodwa ngenxa yalo poison abawubhemayo kugcina kuba nezinto abazenzayo emakhaya, abazenze emphakathini, bagcina sebeyilwane emphakathini, bese bechuza ukuphila impilo yobulwane. So ke njengabazali kwayinto ebalekile ukuthi ake sifake ke igalelo lokuthi le ingane ayibone ukuthi zisathandwe emakhaya, zisabalekile nazo njengabantu eziphila, ngoba umuntu akalahlwe ephila amapholo. So isona ke sizathu esagcina senza ukuthi ake ngibheke ukuthi ke singenze njani ukuze lento ibonakale, kodwa singakusho nje kuyiwani ukuthi mapholoba konke okwenzakalayo sikwenza ngephakethe, alukho uxhaso olukhona nabaholi basahambela kude, kodwa amaphara akhona futhi awanandaba ukuthi umholi noma ubani. Njengamanje sidinga abantu ukuthi abafaka isandla kulo Shanela Mshanela. Singenile ku media, siyabonga labo abathe basifaka isandla, ngoba omunye uyasha athi zikhona ingubo ezikhona ningeza nizithathe, nomunye athi ngingasifaka isandla ukuthi kube khona okuthile nikutholayo, bese siyaqoqa sifaka upetrol emotweni, sikhipha imali emaphaketheni, asigcini ngale ingane kuphela. Makuthiwa khona umndeni onenkinga, nike nasibona ngelinye ilanga siya emzini oshile siyonikela khona, sihamba futhi siyobathengela nezimpahla ukuthi baqoke. So uNkulunkulu nje wayibeka lento ukuthi uma usiza umuntu ake usiza umuntu kubonakala ukuthi umsiza ngoba exakekile, awumsizi ngoba ubheka ukuthi uthola ukuthize. Okay, Dokotela, iyazwakala inkulumo yakho futhi ibheka umuntu mayebheka uyabona ukuthi isuke ekujuleni kwenhliziyo, kodwa ngifuna ukuthola la koma abanye abantu ave bekhuluma la ngaphandle, babona wenza into enhle begxeke, uyekelele kuthiwe ethulu uyabuka. So mangibuyela kubona kuzoba nechashaza komunye
yinhle into sayikhulumile ngiyafuna ukubuyela kuyona ukuthi nombukelo obukelayo njengamanje ngabe uphesha kwezilwandle noma useAfrika noma ulining izima Africa noma kwaZulu Natal noma useThekwini ngoba iAdams iyakhelene nalo iThekwini noma iphakathi eThekwini ukuthi usengakwazi nawe ukuthatha lezo icathule bengakagugi kakhulu uyisondeze noma uthatha inkece ulethe yona noma uthathe lokho kudla ngoba kuningi ngokwesitokofela uzobaxhasa ukuthi bekwazi ukuqhubha lo mkhakha omuhle kangaka ukulekelela abafuthi nodadewethu abahlala emgaqweni ukuthi bebe abantu bebukeke kahle but ngifuna ukubuya ngize la kuwena ma ukuthi kumuntu nje obona ukuthi awu yazi yayinhle into eyenziwa yilaba abantu kodwa isine nyanga phakathi kusho ukuthini kunina ukusebenzisana nomuntu olapha ngokwesintu mhlawumbe ningayihlukanisa kanjani into yomsebenzi nokuthi umelaphi bese futhi usivezela nanokuthi kunilekelela ngani ukuthi njengoba umelaphi akagcini ngokuba umelaphi uphinde aziwa abanye abantu abazokwenza ukuthi lento noma iyihle kangakanani ngenxa ukuthi niseduze kwakhe befuna ukuyihlulela abanye abase competition efanayo naye. Ngibonge kakhulu Mapholoba. Uthi ukuphakamisa nje iphimbo ukhululeke. Ngibonge kakhulu Mapholoba ungiphe ithuba futhi. Yes ma. Ubaba uMabalengwe siyatholana naye. Singatholani ngobunyanga kodwa sitholana ukuthi azosisiza azosilekelela kulomkhakha noma kule ndima esiyiqalile. uMabalengwe usisiza ngalezo kusifaka ko media asixhumanise nabantu abangasinika usizo ngoba abantwana bethu esibasizayo sithi uma umntwana esefuna usizo ukuthi umntwana usefuna ukushintsha bese sithola umzali wakhe ngoba thina sithi akasinikeze inamba yomzali bese sixhumana nomzali umzali bese sikhulume naye bese siyambekela simtshela ukuthi nangu umntwana wakho besimsiza ngezinto ezokudla simsiza nangezinto azidingayo kuye nangu umntwana esethi ucela ukushintsha akasayithandi impilo ayiphilayo njengamanje bese umzali bese sixhumana lapho kukuyena kumzali bese thatha igxathu esedlulela esesibonile wabona nomkhulu Mabalengwe bese ibona indima yokuthi uyamdinga uMabalengwe ukuyena ngoba sekungena emndenini thina okwethu kuba sekuphelela lapho umntwana bese efuna ukuthi mefuna ama rehab umntwana sesimlekelele samba naye umzali include umzali sesi-involve umzali okushintsheni komntwana wakhe ukuthi useyafuna ukwakheka umntwana then as-involve umzali for that. Mangweqe dokotela ngiyangapha kumanga ngifuna ukuthola ukuthi ukube bekuya ngani beningafisa ukuxhaswa ngani umuntu olimbukayo njengamanje. Ngiphinde ngibingelele ngiyabonga uma kuthiwa kuyangathi asikhethile thina Mapholoba asikhethile ngenxa ukuthi thina sinhlangano engenanzuzo engenalutho ayikho into engenayo lokho nje umuntu onamandla akho kungayimali kungawukudla ngayingubo lokho nje umuntu ekusuka ehlizweni akuthandayo singabonga uma ngase silekelela lapho kubuka ngathi ma ngale ukuthi bedle begqoke zikhona ezinye izinto abazaziyo labafuthi abahleli emgaqweni omunye unesitifiketi saka matric omunye bekwazi ukubaza omunye ukwazi ukucula omunye umdlalo webhola mhlawumbe ukukhanyisa nalapho ukuthi lezi ezinye izinto ezingakwazi ukuthuthukisa umsebenzi yazo iziphi izinto ngempela nithi lezi besingayijabulela maye ngakhishwa abantu ngoba khona umuntu othanda ukuthi mawukhuluma naye uma uyisho into oyifunayo bese sukumela phezulu. Singafisa one ukubhekelelwa ezinkampani ukuthi sikwazi ukusiza lezi ngane labantwana abeve behlakaniphile baneziphiwo ezahlukene abanye banama drivers license bafundile abanye sibahambise bazibahamba bathola ama drivers license bafuna imisebenzi abanye bane plumbing bayafisa ukuthola umsebenzi bakwazi ukuzimela baphile siyafisa isandla umnikelo konke esingakuthola kungaba uhlobo olwini losizo esingalithola singalijabulela kakhulu. Dokotela ngikubone ugenda amabhola uhede amabhola enqwaba la nifike nawo awusixoxele kafishane ngawo nawo ukuthi awokwenzani afunani kwaShanela Mshanela. Pholoba sibuka ukuthi ingane yomfana ekhaya mangabe ikhula njengoba ngisho nobaba ibhola belisalithanda namanje nabo babantu sike sibone endaweni esemadolobheni la kubuka khona amabhola ubabona nabo bekhona bezobuka ibhola omunye abheka ukuthi sisish
nanti iphara eduze kwami ngibambe kahle isikhwama sami yebo usuke elambile kodwa ngaleso sikhathi inhloso yakhe usuke efuna ukubuka ibhola and laba bantu banesiphiwe esikhulu kakhulu and into esifundile lapha amapholoba ziningi izinto oyifundayo mosondela kulabo abantu ufunda izinto eziningi uyifunda kubo ngokuhlukana kwezinto ezibakhipha emakhaya omunye kube ukuthi ngoba mhlambe kwashona abazali akanaye umuntu omnikeza ikhe ekhaya so that's why labo mama ngathi angeke ngize ngibayekelele akube ukuthi ngiyababeke balazweni uma kuukuthi ubuholi balelizwe noma ubani onesandla uyathanda ukufaka isandla njengomzali noma njengomuntu onamandla nakweyakhe ingane sizofika ngoba siyazi ukuthi neyakhe ingane isemgaqweni uyayifuna mhlambe uthi yalahleka uyayifuna ngelinye ilanga soyithola mhlambe igcine usuyibone rehab ngoba mase sisondele eduze kwabo bayalikhuluma udaba ukuthi cha safuna ukubhema so njengamanje amapholoba njoba sigenda ibhola namhlanje njoba kuumhla ka6 ngomhla ka20 sine tournament kule nyanga amapholoba ngoba labantu kufanele ukuthi baze bayibone ukuthi babantu ngena kubo ujabule nabo ubone ukuthi bathandani ubanikeza abakuthandayo bayibone bebalekile ukuyibona kwabo bebalekile bazibona ukuthi basangakwazi ukuphila that's why njoba sikhuluma nje nawe la abazali abanye sebekhona bakwazi labo mama ukuthi babaqoqa abazali babuye kodwa asikusho lokhu ukuthi ngesikhathi befika labo mama isimo sasinzima kunesikhathi la khona umlaba owake wakhala khona ethi abazali sebefuna ukumshaya kwayena bafuna ukuyoshisa umuzi mawuthi umlaba usho waye umeya nangu umlaba yeah okay ethi sebefuna ukuyoshisa kana uzogcina yona meya yes bona laba bakhona la eAdams ngoba uqoqa amaphara lalisho njalo igama uqoqa amaphara so ke mapholoba kwafika la engithi mina no ilula lento asenze nje ngabathatha ngoba angithi abakwenzayo bakwenza ngephakethe nami engikwenzayo angikwenze ngephakethe okay kuze sikwazi ukuya phambili ngabathatha labo mama ngabafaka emsakazweni ngaya nabo emsakazweni lapha ya kwizilomzansi lapho ubusebenza khona busasebenza ngaleso sikhathi mapholoba ngabafaka khona so asikudlulise nje lokho ukuthi lelo galelo siyalibonga kakhulu ngoba ngemva kokuthi singenile kwizilomzansi bakhona abantu abafaka isandla siyabonga nani basegoli enanikela ngeimpahla zokugqoka sayithatha sayisa eRichards Bay esingakusho njengamanje ebase senenkinga ukuthi masiya khona siye ehlathini ngoba bahlala ehlathini sisadinga indawo esizofikela kuyo eThekwini namaphethelo sizobafake YMCA ehall ukuze bakwazi ukuphakeleka ukuze kwazi ukuthi isimo sikontroleka and siyacela ukuthi abomthetho abangasiyekeleli uma ngabe senza lemicimbi noma lemsebenzi efana nale ngoba akekho umuntu esisuke sicela kuyi kodwa siyacela ukuthi abaphathi beyindawo imeya amakhansela ake bangenelele ngoba lezi ingane ziyalidinga uthando mapholoba sine tournament njengamanje kugcwele nje lapha ngaphakathi endlini khona ngithi ucoach akhona abazali balezi ingane so namhlanje bekuusuku nje lokuthi sizovala unyaka yingakho ke nami njoba ngisuka nje ngifika ngiphuma egoli labo mama impela bebengikhombile bethi ukungafika uzosibona ukuthi singobani thina amagama kwangiphoqa ukuthi mase kukhuluma imbokodo uzogayela phezu kwami iyohamba phezu kwami so ke ngempela ke ngiyathola ukuthi cha kugcwele ngokunjalo no coach wabo so ke lamabhola kade ngawathenga ngoba acelwa yibo labafana kimi okay nalabo mama ukuthi sesishoda ke manje ngamabhola sizoqala sijime baqalile ke bayajima abafana bayajima sino coach and siyabonga ukuthi nalabo
abaholi kube khona abakwazi ukuthi basikhiphele umuntu ozokwazi ukuthi akhoje futhi nosebalazweni ngoba umuntu osikhojelayo umuntu odlalela nje i-team yeSwallows siyabonga kakhulu asingakufihli lokho bazalwane ngoba uxhaso yilento esiyifunayo kakhulu ngomhla ka20 ke kune tournament enkulu impela kakhulu kuphi nendawo igama le ground Adams Mission Pavilion Ground. Oh i-ground elakhelene ne-Adams elakhelene na Sunnyside. Okay. Sunnyside khona la Adams. Okay. Sasimbe dokotela ngoba sesogoqa ngizocela ukuthi ngibaphe ithuba lokuthi bekubalula ukuthi batholakala kanjani esayidini lokuthi naloyo ufuna ukuphonsa abathinta kodwa manje sifike lapho iziphi ezinye zeinhlelo sengiyabona ibhola likhona kodwa singalindelani enye kuyadliwa ngoba thina siseluza makudliwa kuyadliwa kunjani la backgroundini ngaleli la ayadliwa amapholongo okay kuyadliwa i-catering wathi omunye kuyadliwa washo ukudla manje uyabona ukuthi ngintanta nama-train ngiyabona ngijaha ukuyopha ukubona ngivala le interview i-Billy G ikhona la ngaphakathi konakela impela kuyadliwa ke bazalwane kuyadliwa sithi abantu abeze eAdams bezobona ibhola elidlalwa amaphara okay ishanela mshanelo ishanela yonke indawo ishanela mshanelo uyayibiza ifike nangakini izokushanelela udoti ngoba ishanela mshanelo iqoqa udoti lo eseniubona unjengodoti iwuguqule iwenze ube yinto ibe umuntu ingane ziyasebenza manje amapholoba zondla abazali bazoyikhulumela ngoba bakhona la ngaphakathi bengabe baningi abazocela ke ukuthi nizobashanelela udoti ngoba udoti uhlukana kaningi ake kube baningi abazoletha utho lokushanela udoti siyacela mangaqhamuka nje umuntu othi nalo utho lokuyoshanela udoti mande phakamisa ukuthi ufuna kuzoshanela udoti faka nje no petrol no lesikorokoro singasasebenzi awu esifile ukuhamba ngeimoto zethu bakithi siyacela uhulumeni akayingenelele le ndaba siyayicela nje imoto zokwenza lo msebenzi and siyacela ukuthi le nkampani ayixhaswe ilo thandayo noma ngabe ubani asikhethe bala lamuntu nani boza kwethu enelapha abantu ngenelela ngalokho nakho usiphe nje ngoba nihlale nisitshela nokuthi nemali ninayo bafowethu yebo siyavuma impela siyayibona ninayo imali ake siyibone ukuthi ikhona imali ngokuthi kenenze nje njengomabalengwe unikele ngonakho ukuze kujabule isizwe kuphila umuntu kubonakala ukuthi ukhona nawe balazweni kafishane ma in 30 seconds usipha umyalezo wakho okuphetha bese usipha indlela enitholakala ngayo singajabula kakhulu mase sixhaseke ukuze sikwazi ukuthi sithuthuke nomsebenzi uqhubeke uye phambili la sitholakala khona ke inamba ithi 074 34 11 254 siphinde futhi 074 3411 254 eyesibili ithi 073 803 2330 siphinde ukugcina ma 073 803 I'm sorry 803 2330 yes okay sibuyele ngala umyalezo wakho ogcina futhi nawe ngokunjalo ma ngiyabonga kakhulu kanti ngiyabonga kakhulu isupport kaBamabalengwe ayenze kuthina kusuka nje kuqaleni kubi manje ngoba nokuthi size saziwe abantu emhlabeni through Mabalengwe ngaphandle kwakhe ngabe asaziyo ngabe silapha phansi nokuvika ke izinto ezenziwa abantu sithreatenishwa ngenxa ukuthi futhi sivumela amaphara ukuthi engabantshontshele kodwa Mabalengwe oleke njalo ngoba umuntu wesilisa siyabantu besifazane oleseduze kwethu esisupport siyabonga kakhulu nje siyacela kakhulu ucela ukuthi nje lokho umuntu anakho siyacela ukuthi basisupport sinayo ne-email address yethu and the banking details should umuntu edinga email address siyalungisana@gmail.com siyalungisana@gmail.com yes okay uzomsowacela lapho ama details noma wacela ocingweni le umuntu ake ngithi nje ake sishaya icampaign la kweSiyaviva TV1 yokuthi
as soon as ubanikeze anything isho ngadalula ukuthi yini but come back to comment usitshela ukuthi subanikeze something thina sizokushayela ihlombe vele sibheka umbukeli uhamba phambili nabo bonke sibheka umuntu esehlale naye isikhathi eside kunama award esizowenza siwenzela nina njengababukeli bethu nabo kolokhuzana sebezokopa lungile enzani bangani bethu siyabonga sibonga kakhulu uNkulunkulu enibusise bomani qhubeka nomsebenzi omuhle ake singene ngaphakathi siyobona amapapa sibe siqhubeka ngoba ngizwile umsakazo usakazela bukhoma kule ndawo yethu ake sikubeke mapholobo ukuthi ngelinye ilanga lento sisayiqala sithe sibuyoshutha ku 1KZN TV ngoba abangani bethu bahlale bemaka ukuthi senzani le ayingangamatshe bafowethu ayingangampi kodwa siyalungisana sakhe isizwe bangani bami kukhona wafona efonela lo mama wathi hey ufuna neduze kwaloyo muntu esethola inamba yase 1KZN ukuthi bengikhona loyo muntu lo uzokuthatha adla imali yakho ajika moshe nawe akushiye siyanazi ke bafowethu ukuthi inhliziyo zenu ziyanhlupha ngoba nihlale nikwi competition asikho kwi competition kodwa sicela ukuthi la ake sibambisane silungise nanti izwe lonakele ngoba siye lapha thina bafowethu ngicela ke kube nje ngokuthula nangomoya wexolo umzalwane nomzalwane ngoba kakhulukazi abantu abelaphayo abantu abazi uNkulunkulu ngiyanimema ke bafowethu njengomuntu obizwa ngomkhulu yini nangibiza ngomkhulu bafowethu angiqambanga ukuthi ngomkhulu ngiyacela ingane zakwethu ngokuyithoba nangokuzehlisa mhlawumbe makukhona engimnyathelile uxolo kakhulu ingane zakwethu njengamanje isikhathi lapho khona okufanele silwe no 2021 ukuthi akuthi kuyoshaya uJune izwe sibe silungisile kakhulu masingabambisana amapholo bathina njengabelaphi beyinyanga nohulumeni abona ukuthi nanti ithimba lenyanga liyalwa lilungisa la ikhona into engenzeka ingakho nje mina ngakhetha ukuhamba nomama beshanela mshanelo njengamanje siyabona ukuthi siyapi ngoba izingane njengamanje idlala ibhola ngizobanikeza amabhola njengamanje ukuthi baqhubeke nokujima ucoach wabo ukhona la ngaphakathi bazobona nje abantu kwenzeka uNkulunkulu emkhulu asingathi umsebenzi omuhle nowenzayo liyasha ihlombe ngaphakathi ngiyambambezela sambe siyo abasakazi ke besiyaviva online radio station nayo ke isiyaviva TV1 sikhona la endaweni yase Adams bankulu asibingelele mfowethu eningizimu Afrika sise Adams sitshelizwe ukuthi ke Adams sizokwenzani asibingelele kuphina kuphi kufinyela khona lesikhondla somsakazo esiyaviva online radio and siyaviva TV1 ake ngene ngokujwayelekile ngisho ngithi indumandumane yadumezizweni esihlahla sandlebe sihlala ngiyahla khona phamgamelo Simhlale somoya bafana bovandla bazokwenza amazolungisa kanti imbade ebhada amaswati abekho nomama la nje sekunjalo mzansi akukho kubuyela emuva siyawugoqa siyawuvala unyaka siyanibingelela kuphi na kuphi enhla nasezantsi ake ngisho nje njengoba ngisuke nginibiza ngithi empumalanga intshonalanga iningizimu enyakatho jikelele umhlaba wonke amagumba amano omhlaba singasho sithi awu kodwa madoda uyabona ke mlaleli singenile ngempela indumandumane sengenile ubaba uMabalengwe kuyasho ukuthi ubungayibonganga dokotela ekuqaleni ingakho into zethu zibe nobuthakathaka ngokusho ukuthi ubona indoda enkulu lapha yenza le ndoda enamakhanda awu7 madoda manje vele yapopha izinto lapha estudio vele inyakaza yonke kwavele kwamanikileke hayi bekufana ngiyazisa isizwini awu siyabonga dokotela emvula ithe fasha mhlambe dokotela sibonga ukuthi sibe nawe la e-studio dokotela kunomuntu ofuna ukwazi ukuthi ubaba uMabalengwe ubani singakangeni kuyishanela mshanelo ubani uDr Mabalengwe ake sibuyele la bazalwane ngibingelele nje ngokuthula nangokukhulu ukuzehlisa amen nokuyithoba uMabalengwe umfoka Ntombela wakhona la eMzansi eKZN eMelmoth la ngidabuka khona ngizalwa kwaNtombela eMelmoth esigcemeni saseDubeni ngiphinde futhi ngizalwe intombi yakwachiliza ngapha eMthwalume
ebukhosini basemadungeni. Okay. Kwantombela ke bhekisisa ukuthi ngisebukhosini uphinde ubheke ukuthi emadungeni futhi kusebukhosini bese ubheka ukuthi mina ngihamba namakhosi. Amakhosi uhlangana amakhosi. Yebo. Manje siyabingelela ke bazalwane ke uNtombela ke indoda eqhamuka kanjalo ke bazalwane. Nokumuntu nje ngingasho ukuthi kuze kufike la kumabalengwe. Ngithe mangithwasa. Ngaqeda ukuthwasa. Emveni kokuqeda ukuthwasa ke ngilapha. Ukulapha ke ngiqale ngonyaka ka1996. Yes. Sihambile iminyaka. Alukwelapha. Yebo baba. Kwaku1996. Ngilapha nami into engangayikholwa ukuthi khona. Jesus. Yeah. But ke okwaba kuhlungu ngami ukuthi mhla ngithwasa bekusakhona ubaba nomama. Yeah. Ubaba ke wayengafuni ukuthi ngithwase. Yeah. Ngoba wathi akanayo nanenkomo yokungikhipha. Lapho vele kube ngenayo umntaka Ntombela ngoba bengasiyela umnumzane ophila kangcono bephila kanzima egula ngeasthma akhishwa nasemsebenzini. So ke ngikhule kulo mnyama lathi idlozi lizongikhipha kwenzeka konke. Masifika la kumabalengwe kwenzeka ilumbo ke ngelinye ilanga. Lapha eMlazi bengisebenzela eR24. Yeah. Ufika umuntu uyagula uza nabantu bakubo oshwe esibhedlela. Qothukile inwele uneyilonde emzimbeni akakwazi ukuhamba ngesaba. Ukuthi lo muntu abamletha la izomqala ngaphi ngokuthi ke lento yokwehlela umoya yathunywa kimi. Yebo baba. Ngalalela umoya ukuthi uthini wathi umoya kimi lo muntu uzophila. Kodwa khona into emidlayo kuyena ngaphakathi einyoka. Okubiza ukuthi ayikhiphe. Manje ngakhipha lento uzokwazi ukuthi aphile lo muntu. Into ebashaya esibhedlela abakwazi ukubona ukuthi lo muntu nani ngoba lento iyacasha phakathi kwamathumbu. Mabefaka imishini abakwazi ukuyibona lento. So ke lo muntu ngabuza ukuthi mina ngizomlapha ngani. Yeah. Ngase ngitshelwa nje izinto ezaba impilo nazo ke inqaba useyifikile kuyasho ukuthi sekukhona amakhosi bayede sikhona Nkosi yami. Ngatshelwa izinto ezimbili. Yebo baba. Wathatha ukuthi nokuthi ukwenze kanje bese umnika kodwa before umnike ake uthathele imbize ukuthi nokuthi out of 18 yamakhambi. Wow. Yeah. Umphuzise lo muntu just ekota iglass mayike yangena kuye ngaphakathi. Uzokwazi umuntu ukuvuka. Ngayenza lento ngayipheka imbiza cishila ngalonke sengiyilandile lezinto ngokushiwo kwazo. Yeah. Ngiyiphekile lapha lembiza ngala ngishisa le okuthiwa ngiyenze. Yeah. Ngoba le engiyiphekile izongena phezulu bese kuba khona le ezongena ngezansi. Now awukwazi ukuthi ufake umuntu umuthi ozongena ngezansi angenawo amandla. Yeah. Because amandla mayengekho emzimbeni into yokuqala mawudokotela aphelisisa ukuthi umuntu omnikeza uhlobo lokhambi omnikeza lona umzimba wakhe uzokwazi yini ukwamukela lelo khambi. Amasosha akho omzimba ama-cells wakhe ayavumelana yini nesimo somuntu ozomnika wona. Yeah. Ngimnike lo muntu lento ayiphuze bahamba u3 days babuya naye ihambela ngenyawo. Ngaqala ukuyibona ukuthi awu kanti ngumuntu nami khona into engayenza. Kwawukuthi ke vele ke bengisatshwa ke emoyeni ngoba njengoba ngiwunika ido bengisho impela ukuthi cha wena ungasangeni lapho ngoba uphethe umuthi la sikhona thina umuthi bengunyanya mina. Yeah. Into nje umuthi bengiyinyanya emhlabeni nje into ewumuthi ngoba bengazi ukuthi kufuna ngiphile ngokuthandaza ngibambe ibhande ngithandaze ngikhulume nomoya ngikhulume noNkulunkulu. Even 15 days bengihlala ngingadli
xoxa nje noNkulunkulu ngihamba isiguqo ijazi likhishwa umjuluko ukhishwa womunye so ke iyona impilo engikhule ngayo leyo ngikhula ngayo dodi ngize ngehlelwe isithunywa kuzohlala ijuba la emaHlombami bangise Bushfront lapha bengikhona khona ngikade ngisuka eMlazi la ngafakwa khona ngithatha amandla la kunenyoka khona lapha yakwa J eMlazi la ngangena khona kwaphuma abantu uMlazi wonke wabuka ngangena nginje ngaphuma nginje inyoka ngangiyibuka ihleli lapha eceleni so ke ikhona ngigcine ngumabalengwe nginalamandla enyoka nginalamandla ukuthi inyoka ngiyakwazi ukuxoxa nayo ngiyakwazi ukukhuluma nayo uma ngibona inyoka kufana nokuthi ngibona wena ngazi ukuthi kufuna ngithokozise ngoba kushiyana ukuthi uhlobo lombenyoka so ke umabalengwe wasuka kanjalo lo muthi usofunwe emakhemist bathi ke abaphathi bebhubesi traditional healers lo muthi sizothi yini igama lawo kwafika izwe lithi ingwe idla ngamabala lo muthi umuthi ohlukile kweminye imithi ekhona ngoba lo muthi uvusa umuntu esedelwa abantu amabalengwe lento lasuka kanjalo ke igama likaMabalengwe qanjwa lo muthi waduma wangena emakhemist kwaya ke amandiya aphendula izinto afaka into engekho phakathi bese befaka isithombe sakho ethandazisa acela ukuthi azothandaziswa uyiwe emanzini ubengithinta abazalwane Amen. so ke xhumana kwethu kulapho kuze kuzofika kulento yale organization yabo ayixoxe nje lento ngelinye ilanga ngemihleke nje futhi uTheklo into ayixoxa yathi manje nginenkinga lana abantombe nayo into ebesifuna ukuyenza lana manje simoxoxa lezingane ngamaqala ngithi hawu lo ufuna ukuxoxa lezinto mina ngifuna ukuyibulala ngoba zantshonto ifoni yami Amen. Amen sokudlala lapha hawu laba mina ngathi ayibulala mina mangibabona nje mangibona iphara ngifuna ukulishayela elinye uthi hayibo la ntshonto ifoni yami iphara la thathani yami yabo kodwa ke kwanento ethi njengomzali Amen. isizathu sokuntshontsha ifoni hayi ngoba ukuthi ingane isuke intshontsha ifoni ngoba kufanele intshontshe intshontsha ngoba isuke ifuna ukuyidayisa ukuze ithenge something ekwazi ukudla so kwafika into enjalo nje kumina ngase ngibuza ukuthi nicabanga ukwenze njani nizokwazi ukuyimela leyo bathe bamntombela kunzima siqalile nje lento besiyenza futhi ke wafika ngesikhathi sezokhathala kumina ngoba wafika umama umlaba nalengane le emshayelelayo bani intombazane le Madlamini bafika naye kuyena mina ekhala nje ethi manje abantu sebefuna ukungishaya ngale Adams bathi mina ngiqoqa amaphara manje imizi yaba iphephile kushuthi lamaphara antshontshela mina bafuna ukushisa umuzi ngathi naye bahlanya lapho ngebanzoze lutho so ke kwasuka lapho ke engayibuka lento yalabo mama ngabuka nje ukuthi abantu besifazane number 2 basithatha phi isibindi ngoba iphoyisa ungalibona lidelela liqumba mangabe lisafaka ibulletproof lisafaka osafara laba abagqokayo emsebenzini liphethe isibhamu ungalibona liqumba lihamba endleleni kodwa mase lishayisile emsebenzini selingasekho emsebenzini kuyaphela ukuthi iphoyisa lizwa lithi hey ngiyasaba lapha kunamaphara ngikhuluma ngephoyisa mina angikhulumi nje ngabantu abasemhlabeni likade liphethe isibhamu so ingasabi lishaya noma impama liqhumise lithamba noza kwabo kodwa mase lekhaya abasekho za kwabo kusuke sekuumuntu sekuphumile uphoyisa sekuphumile ukuthi wena usebenza nobani sekuphumile ukuthi usebenza kuphi sekufanele manje ugoduke uye kini fike lapha ebridge bamba amaphara lapha eThekwini angene ngale junk kholokotho hayi ifoni yami thathwa amaphara hayi ukuthi ayithathelani ifoni labantwana balambile ngoba bazothi mabethi ngicela ungiphi imali ngithenga ukudla ungamuphi futhi so ke labo mama ke bayithatha lapho lento ngase ngithi no lento ifuna ukungena ebalazweni ngoba nakubani kungenzeka
Dokotela singakuphuli siyabonga incazelo yakho ngenxa yesikhathi. Mlaleli isikhathi 10 to 8 o'clock endini zokusakaza esiyaviva online radio. Dokotela mhlawumbe kunomuntu osilalele ozophelelwa idatha. Sicela usiphe nje inombolo udokotela atholakala kuzo ukuthi utholakala kuphi baba udokotela ngoba bafisa abalaleli ukulekelela nabafisa ukuxhasa ishanela mshanela. Singajabula kakhulu Nkosi yami. Singajabula kakhulu. Ake simeme nje abantu nabasibukele online radio and TV siyaviva TV1 ngomhla ka20 njengoba sihlangene la sihlanganisa ukuthi ngiletha amabhola ingane lezi siqoqayo zine game ezizoyidlala nama team akhona ebalazweni nje izobe khona la eAdams Mission ema groundini einkundleni zakhona so siyabamema abantu ngomhla ka20 kuyona lenyanga abaphelela abazalwane bese kuthi umuntu onesent noma oneskip angasasifuni nonani eze azonikela sidlulisele kwabahlwempu ngoba sikwenza ngothando nanephakethe ukuthi ingane zibuyele ekhaya zibuyele emsebenzini so besinaleyo game inombolo u072 570 56 06 072 570 56 eka Dr. Mabalengu uNkulunkulu anibusise sibonga kakhulu nasegoli la sibuya khona ebesiyokhulekela khona abantu sithi abantu uNkulunkulu ababusise nalo mama olahlekelwe ingane bekade ngimhlolela lapha ya uNkulunkulu ungitshelile ukuthi umntana wakhe uzotholakala siyabonga. Right eNingizimu Afrika isikhathi ke sikhomba ukuthi nje singaphansi ke kwemizuzu eyishagalombili dokotela uNtatheli mhlawumbe kukhona ke ongafisa ukuthi ke sigoqe ngako dokotela esephuma ukubheka nje ukuthi ke lokho akushilo neNingizimu Afrika iphosa isandla. Mina mfowethu ngakusho nje lento yenziwa odokotela ne-team le asebenzisana nayo kuhle kakhulu ayisadingi ukuniwa le ndaba lengicabanga ukuthi uyibekile ubaba kwacaca ukuthi benzani bawobani lento bayiqala nini yasuka kanjani sebehambe bafika engakwenza nje mina ukubonga ngisho ukuthi lento abayenzayo yinhle kakhulu uNkulunkulu ababusise kuqhubeke nje bande nokwenza izinto ezinhle emphakathini. Right. Siyabonga dokotela Flash and Tashi ukuthi awugcini ngokuthinta abantu esigodlweni kodwa uyaphuma uye emphakathini siyasincomisa lokho noma ke ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi ungasakhathazeki thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amachuno driving solution banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo nezi kanti iningi labantu bathanda ukuthi amachuno driving solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196 ngiyiphinde 071 317 2196.